Inhlanhla zakho sona zikulinde Hosana we uzolanda inhlanhla zakho zona zikulindile we mama Heu we mama Heu we mama umukhumbi kano Hosana we uzolanda inhlanhla zakho zona Sanibingelele emakhaya nonke igama lethu Phila Mel Voice siphethe umkhumbi kaNoah Herbs. Umkhumbi Noah Herbs ulethela umgabe insipho enamandla kanye noMandela. Le nsipho le itholakala ku 079 045 3446. South Africa, Ningizimu Africa, Africa worldwide, umhlaba wonke jikelele. Sanibonani mbingelelo eshidile emhlophe MC Phulubaso Andile wabanqobo. Angifunike ukupholisa amaseko kakhulu, ngifisa ukudlulisa okukhulu ukubonga isupport eninginikeza yona usuku nosuku Susiyavilo TV1. La ngihamba khona, la ngenza khona izinto, nala khona engizinikela khona bese nikhombisa okukhulu ukuthokoza. Ngizoletha ubufakazi ke ukuthi uma ngikhuluma ngodokotela amakhehla omkhuluncwane ayasebenza ngempela. Lalisisakhe kumqoka ukuthi uhambe uye kancane uyosetshenzwa khona. Lokhu ngikusho ngezenzo, ngikusho ngezithelo, ngikusho ngezinto engiyibonile. Ngifike ngamemezela la ngathi abantu abaphuthume bezothatha into yasekhasini lapha emakhehleni akamkhuluncwane special ngaleso sikhathi yayo 6000 6.5 actually. Abantu baya khona, abanye bahanjiswa yimini. Ngase ngibuya ngizomemezela into enkulu ngendlela eyisimanga. Ngathi kunina nonke enifuna isithwalo somnyombo wemali esu 135,000 wozani. Abantu basuka beza ngoba bezwile ukuthi ngithe bazokwenzela ngo 80,000 nawo lo 80,000 awukhokhi cash. Ngase ngithi ngiyacela amakhasimende odokotela ngoba silwisana nalento yokuqolwa kwabantu nokungasetshenzwa kwabantu ngeqiniso. Akube lula ukuthi bengifonele ku 079 0453 446. Mapholo bangicela ukuhanjiswa uwena emakhehleni akancane. Mapholo bangicela ukuhanjiswa uwena emakhehleni aka-aphula noma ka-banana noma akuphi. Udokotela uSorenso bangilalela abanye benu ukuthi angibahambisi. Within a space of 1 month sithathe lo baba samhambisa wayokwenza isithwalo somnyombo wemali. Isithwalo somnyombo wemali igama nje lithi isithwalo kodwa usuke ungathwali ngoba akukho umuntu ofayo. Kahle kahle usuke uphakanyiswa. Amakhehla kancane amsebenza lo muntu. Asamtshena bayaza babuya khona inqwaba ukuthi banikezwe umthetho othi u10% imali yokuqala ozoyenza wenze sure ukuthi wenzele uMapholo ba something around 10%. Lo baba wafunga wathi yena uzongenzela more than 10% if ukuthi amakhehla kancane amenzele uA. Ebeyofuna ke into ezomkhuphula emabhizinisini aphinda akwazi ukuhamba ayogembula. Ihlukene ke igaba lapha. Lega 6.5 kwakuyispecial ngalesa sikhathi kahle kahle u18,500. Bese kuba khona ezinye nezinye kodwa bengiyipromoter mina bengipromoter lega 135,000. Namhlanje ngizobonga uJehova, namhlanje ngizobonga uNkulunkulu, ngibonga amadlozi, ngibonge emakhehleni akancwane ngomsebenzi omuhle abawenzile bewenzela liqhawe. Akulona lodwa njengoba bengihlale ngibamemeza abantu labanye bangifakela ama1000 abanye bangifakela u2000 abanye bangenzela lokho abanye bangenzela lokho. But for the first time in my life angikaze ngaba nento encane ngaka kodwa ebiza more than 40,000. So ngizothi kuwena
uma ufuna ngiyise emakhehleni akancwane njengamanje ngithinte ku-079 0453 446 namanje ngiphinde ngamemezela futhi ngathi kubona bonke abantu abafisa impumelelo ezintweni abazenzayo kune-special esesisimemezele esingumhla ka-31 May nangomhla ka-1 June nangomhla ka-2 July shuthi siyoqala ngolesihlanu kumhla ka-31 May siphele ngesonto uJuni. Wena ke okwakho ukuthi wazi ukuthi fanele uyiphathe izinto zokushintsha ngoba kunendlela ekwenziwa ngayo makwenziwa lento eyisiphakanyiso sokuthi wena dlondlobala ngokujwayelekile ibiza u35,000 lento eyenzelwa abantu lapha yana. Kubhaliswa kumina ku-079 0453 446 uyokwenzelwa into ka-35,000 ngo-7,500 nalapho yimina engiguqe ngamadolo omabili ngawancenga amakhehla ukuthi ake sikhiqize igwili inqwaba ezizoba ocream zibuye back zizosiza emphakathini zibuye back izotakula noSiyaviva TV1 sisizile ke sodwa isiguli ebesifikile khona ebesizofuna into yokukhuphuka ematragini ebesizofuna into yokukhuphuka emathaveni aso sizofuna into yokukhuphuka kumasingcwabisane waso njengamanje ubalwa nabantu abaningi this guy ummeli ebekhalela into enkulu kakhulu yokuthi akwazi ukuthola amathenda kahulumeni ukuthi amele omasipala noma amele ama-department athile wahandovelwa lo msebenzi wanikezwa wona. Bengiqala ke ukumbona ngalela langa ngaphinde futhi ngambona okwesibili insizwa engenakwazi ukushiya igama lawo nesibongo sayo ngitshela abantu ingoba ithi insizwa ezithukusayo ifana nawo amakhehla koncwane ayithandi igqa kodwa ithemfana kithi kukwena ukuthi uyakhuluma ngalento noma ukhuluma mina ngeni ndawo. Ngifuna ukusho ukuthi ngaphandle kokuthi ngimsize ngimiyise emakhehleni akancane lo muntu nakho ukuthi ngigezekile kuhle ukuthi ngisebenzisa naye insipho uMandela. Uma ungagezekile vele akulula ukuthi umuntu akuthemba aqeda kwenzela into. Isho kuthiwa ngaba amakhehla kancane ayishilo ukuthi akangenzela into kodwa kube mhlambe bengamsebenzisa uMandela ngabe lento angenzele yona akangenzelanga. Ukube mhlambe bengamsebenzisi uMgabe ngabe lento angenzele yona mhlamba akangenzelanga. Njoba ngithi kunina tholani lensipho ngo800 rand ingithuka nje iyikhomba uMgabe ngapha uMandela ngapha uzobona imanga around your life. Imali obungayenza uzoyenza impilo yakhe izoshelela iphambili. Imoya eqinyayo imoya ephokelayo imoya ekushisayo ebusuku izinto ezihamba phezulu kwendlu izinto ezidila nawe uwolethu wohloka iphela imali zizoqhela zonke usale ukwazi ukwenza imali. 079 0453 446 abantu ababhalise kusakhanya ngibathathe ngibayise kwispecial samakhehla koncwane. Buka ke isipho sami sibambalo la eNingizimu Afrika sinalento nasi isipho sami lesi yabona iPhone le bathi 15 Pro Max le iPhone uthi omunye ayosikhombisa ibhokisi le iPhone am willing ukuthi mase ngiyisa kancane uthi angikuvezele yona even though ngisaplanisa ukuthi ngenzeke isetshenziswe yimina noma fanele ngenze icompetition kunina ngifundraise ngayo because nginohambo liyaphesheya before unyaka uphele so ngidinga imali ethanda ukubaningi ngichazele ngathi ngiyabonga kakhulu ngesipho nginikeza sona uNkulunkulu makakubusise kodwa kungenzeka ngithi ngicela ukuyisebenzisa ukwazi ukufundraisela uhambo liyaphesheya la ngizobe ngiyolapha khona abantu abaphethwe yi-high blood pressure ne-sugar diabetes because sebebonile ukuthi amakhambi ayasebenza. Sona ke uma ngenza icompetition ngiyocela ukuthi nixhase nilekelele kuzobe kuyiyale iPhone nithathe nihambe noyisebenzisa ekhaya. Angikubukise ke uzokwazi ukukhola i-iPhone le and uma ufuna ngikhaphe sikancwane ngizokuvezela ngoba akufuneki kuyini ukuthi mhlawumbe ubuqolwa noma bekwenziwani eyami qobo eyami nje qobo nathi mhlawumbe ngingagcine kweyakho uma ngenza icompetition new from the box njengoba uyibona nje new from the box nayi ngithengelwe umuntu lefoni le ebonga ukuthi ngamthatha ngamyisa emakhehleni akancane akwazi ukumenzela isample. Hello mkhwe wami sengizofonela umkhwe wami lapha kwamcineka ngimbingelele ngeaphule elilonyiwe ethi awule nkulumo oyikhuluma kwangathi ayiphelele nje inokulunywa lunya uyabona yeah thola ke nawe ithuba ngikuthathe ngiyise emakhehleni akoncwane uhambe uyosetshenzwa bayasebenza laba bantu bakhanda igwili laba bantu
abanayo inkinga futhi ukuthi ufike ukuthi akunayo imali sengishona phansi nakho kukhona ngicela ukuthi nithathe bona nibe nikubambisa ningakhe abanye babambise ngeimoto lapha abanye babambise bathi mkhulu mina ngicela ukuthi lento siyiwine bese nawe uba yishela awana nkinga la makhehla alegit afundile ayakwazi ukuyibona into ukuthi le yumdlalo noma lento iyiqiniso futhi bayayibhejela into abayenzayo nayo yami iPhone ngiphiwa umuntu olashwa amakhehla kancane within a space of 1 month bese bona umehluko evikini lokuqala wasitshena isimanga base bamtshela ukuthi thina siyokholwa ngoba wenzela uMapholo into ethile namhlanje ngiphatha ifoni ebiza more than 40,000 rand and ay man yani bhalisela specially singomhla ka 31 umhla ka 1 nomhla ka 2 31 May 1 June 2 June lapha esigodlweni samakhehla koncwane abantu kuyofanele ethi mayibhalise ishigama lakhe nesibongo bese esho ukuthi lona liphila ngazofika ngalo yadepositwa ke imali yokubamba indawo kodwa kwakho ukuthi ufonele u079 0453 before uzofaka imali mawuthanda yenza ivideo call umbone uMapholo kwenziwa ngezibongo basegcwele ama scammers igcwele yonke into bambalwa kakhulu ke abafana nami kodwa futhi ngeke befane nami exactly so wena okwakho ukuthi wenze njani ngithinte ku079 0453 mawufuna ukuya ku specially so mkhuluncwane omkhuluncwane basebenza ngamakhambi esintu bayafukulana bayakhuphulana bayisana phezulu njengamanje ngishayela ucingo ukuthi mina Mapholo bangiyayizwe especially sika 7.5 kodwa lo muntu okwazi ukukuthengela ifoni emodern 40,000 nami ngiyafuna ukukuthengelwa okunjalo ngicela ungihambise ungise kulesi esenzeka noma inini sika 80,000 la ufika khona no 55,000 u5000 owamacoin owuhlweza uthatha uyisolwandle emgidweni wamakhosazana bese kubo 50,000 bese beyakwenzela lento ka 80,000 masubona umehluko the first thing oyenzayo unikeza uwenzela uMapholo into enhle irule yawo amakhehla kancane odokotela bakancane ukuthi wenzela uMapholo into enhle the second option uhamba uyokhokha lo 25,000 osukusa ukweleta kulo 8 okusuke kade ukhokhe only 55,000 kodwa kwamanje laba bantu abathi bona bafuna umsebenzi uyazi ukuthi mina la uapply khona bafuna umsebenzi bengasali kulesi special sika 7.5 bazobe behlukanisa omkhulu bethatha ibhadi belibeka ka hell bekunika inhlanhla uyiphatha uhambe uyothola umsebenzi laba bafuna umcebo noma bafuna into zabo ehlondlobana kunenye intamba abayenzayo lapha abayokwenzela yona ezobe connecta nomjuluko wakho iphefumule kuwena bese into yakho iyahamba ngendlela osukufuna ngayo iphakame bathi angitshene leyo nto abafuna ukuqiniswa nalaba abayobe befuna ukusizwa ngezinto ezibaphethe noma ababhekene nazo lesi special sika 7.5 especially sokuphakamisa umuntu athole ingcebo sokuphakamisa umuntu adlondlobale kakwenzayo kuphinda phindwe iyona into abathenga ngitshene yona ke nganza kwethu ukuthi kuyabhaliswa u079 0453 446 especially singomhla ka 31 May umhla ka 1 June nangomhla ka 2 June it's Friday Saturday Sunday bhalisa njengamanje kuze nawe ngelinye ilanga ungenzele into enhle inqwaba abantu abengifonela manje sifuna ukuya kumakhehla kancane ngithi mina ngiyagaranta uma ungahanjiswa yimina lapha uyobuya uzongifakela amathaya emoto noma uyobuya uzongenzela ukuthi uyobuya uzongenzela ukuthi ngishilo ngithe ngiyabheja ngalensipho yami ngeke ungikhohlwe indlela enginuka kahle ngayo ngenxa yalensipho indlela engithandeka ngayo ngenxa yalensipho nawe ke wena ongakabi namandla ukuthi uhambe uyokwenza ezinye izinto thola lensipho mayimbili u800 rand u8 150 okoriel mayinye iu500 rand so iship mayu2 ithole yombili ukuze izinto zakho iqaqeke uthi ufika umhla ka 31 May uya lapha emakhehleni kancane usukwazile ukwakha u7.5 uwakha ngenxa yalensipho nje iyodwa sona ke abantu ababhalise isho kuthiwa ngaba ukakabi na imali bhalisa kuse Elma unothando once lawa madoda akuhlolela axhumana nawe Darko Blue bakhanyisela ikhandlela because bonke umuntu osebhalisile kunekhandlela abazokhanyisela lona ngeke imali yakhe ingahlangani yokuyakubona ake nisondele nizoqaqa izinto one day nani niyokwenza okuhle njengoba abanye benza nayi uNkulunkulu ekubusise eqhawula lithi uphile udlondlobala ube yikho konke yabonga ngesipho ngenzele sona yabonga kakhulu
0790453446. Asibonane kwivideo elandelayo. Bye bye. Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahluphekile, wona wesondela